Asiphinde ke sibabingelela abazalwane kwezekuseni nje egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngizawuthanda ukuthi siphinde sithi janti lapha kwi-tiding izishumi into edale umonakalo omkhulu kangokuba ke kusenzima nakwabanye ukuthi babone ukuthi ayikudalela umonakalo, but kunento ekufuneka futhi ke abantu bayazi. So vele lezi zinto esizikhulumayo is just to expose ukuze ubone ukuthi vele ifoundation yenkolo yakho yali imali ekuqaleni, and futhi it's not easy. Ngiyakwazi ukuthi akulula ukuthi lezi zinto esikubonisa zona esikutshela ngazo ekuyizona kube yinkombo ukuthi inkinga yakho wayilahla lapha kwi-foundation ekuqaleni. Njengoba sikhuluma ngeshumi uma-tiding everything izinto eziphanjanisiwe sifuna ukukhombisa ukuthi vele it's because i-foundation inenkinga. And futhi I can tell you zonke lezi esiyi-exposayo la mangathi uyahamba uyi-introduce kumfundisi wakho ngeke azayitolerate ayivume kobe ngathi ukhathalela wena kanti ukhathalela isisu sakhe ngoba uyazi ukuthi uyadla ngawo. And it clear that is why they divide umhlambi kaNkulunkulu, bayawudivide umhlambi kaNkulunkulu, bayawudivide through ukuthi bafuna ukuzidla kahle lezi zimali. Phela lento yamasonto ensindiso yinto engekho. Uyabona lawo umthetho ini vele lawo kuyinto obvious ke lawo, into obvious, but nalamasonto ensindiso kuthiwa kuyakhonzwa khona kukhishwa izishumi. Ayikho lonto, bamise ezinye izisekelo ngoba vele baqala into engekho eBhayibhelini. Jesu akazange aqale isonto, azange aqale ministry, abapostoli azange baqale ma-ministry. So thina masiveza lezi zinto sizama ukukuvezela ukuthi vele inkolo yakho wayidukisa eqaleni uye kwenye branding engekho scriptural. Baze bakukhohliseke bathi hayi ikole i-education iyodwa. Iphi? Where is the verse esho lento eyishoyo? It's because bafuna vele ukunisenga kahle le mali abayisengayo. Banenze yonke into abayithandayo. Kodwa ke ake siqhubeke ke sizame ukuveza ngoba siyaxoxa nje bantwana benkosi siyaxoxa. uNkulunkulu mhlawumbe lo myalezo yofinyelela kumuntu omthanda impela iqiniso obedukisiwe bengazi futhi ke adidik more asondele kithi abuze ulwazi because we got a lot of scriptures esingachaza ngawo ukuthi lento iyokwaduka. Okunye nje njengoba ususindisiwe uthi usindisiwe ungasasabathi uyekeleni ukusabatha uma ukhipha ishumi. Umkhosi wePhasika awuwenzi ngane njengoba kwakuhlatshwa iwundlu elalimele uJesu ukuthi uzawuhlatshwa, and bayakuveza lokho ukusabatha ukuthi uJesu yena uyinkosi yesabatha. Abanankinga kube sivumelane esisha kuveziwe lokho. NePhasika kwathiwa nelethu selihlatshiwe iPhasika. Lana ke kulento ekuthiwa i10%. I10% into engifuna uunderstand kahle. Yayingaqondene nabantu bezizwe ama-Gentiles. Wathina singama-Gentiles singaphandle, so sasesingena ke ngokushumela ivangeli. uPaul engumpostoli wabezizwe sakwazi ukungena uJesu sesithengele insindiso yomusa ngegazi lakhe sangena. Kahle kahle isishumi, umuntu okukho isishumi ebe engowezizwe by birth, ngokuzalwa. Kahle kahle singasenza igama elisetshenziswa kudala lisetshenziswa izingane kuthiwa ugaxekile. Kahle kahle uyigaxile ngoba nakumalaki kwakulungiswa isizwe sakwa-Israel ngokuzalwa by birth esasirobhele yankonzo. Mfowethu, come to your senses. Le nto yahlula abaniniyo. Umbuzo unamba bani ke owayingenza le yankonzo eyahlula abaniniyo?
unamba bani. Okay, siyaqhubeka. So ke lezi inkonzo lezi ezimbili zomthetho ngizothinta zona ayiminingi imithetho, but ngizothinta zona ngoba izona abantu eziba eziqhame kakhulu le yephasika yephasika kubhecwa lokho njani igazi ubhecwa igazi leundle lalimele uJesu uthi uJesu uzohlatshwa ubhecwe insikeni nasecabheni emakufika ingelosi lapho uyayifika lingekho igazi ayifika ibulale, right? So then nokusabatha uJesu inkosi esabatha sisasabatha nala kwi10% futhi kuveziwe mawuqala nje lapha ko Matthew kukuvezela kahle ukuthi ke kugcwala ndlelani. Matthew lapha ko 25 uJesu esechaza ukuthi wahlulela kanjani indlela yokunikela yipi, sihambe siye kulokhu njani. maHebheru ikubeka ngokusobala and ngizowabhala amalokhu njani ama verses la khona la kuveza khona ukuthi laba bantu ababenza ilokhu njani inkonzo yokweshumi babe kunikeze ukuthi bathatha okweshumi kubantu ngokomthetho. Bese ngizokufakela neverse futhi elichaza ukuthi lokhu njani okweshumi kuyachithwa ngenxa yokuthakathaka nokungasizi kwawo, kuyachithwa. So then it doesn't make sense. And noma kuthiwa siyayicibiyela lento yeshumi kuneverse Deuteronomy 12 uverse 5 umkhonzo kushune kube sendaweni eyodwa kubeka ngokusobathi okweshumi futhi kwangakhokhwa kwangayona imali futhi kwangenziwe emasinagogeni kwangeyona inyanga nenyanga kwakwenziwe endaweni eyodwa eyayinegama lika Jehova. Bonke abantu ababekholwa babehamba bafike bafune lo ndawo baye kuyo bafike benze leminikelo endaweni eyodwa hayi emasinagogeni. Futhi wayenganiki umfundisi kwafike kudle yena umuntu nendlu yakhe bese abelulevo engenafana sabelo edla ethempelini. Bafowethu musani kuhambe neziqilaza evangelini lomusa kuyanikela and futhi kunikelwa more than 10% ongacindezeli ngokweBhayibheli. So lo sithi janti asinandaba phelathi sikhuluma lezi zinto vela ikhonkoti nethambo sifake ethambo thina sikhuluma iqiniso ngoba vele kufuna ikhonkoti kufuna idedele ithambo ukuze ikhonkothe uma ibamba ithambo izoyeka ukukhonkotha njengoba ingakhonkoti ngoba iphethe ithambo. Siphethe ithambo thina sikhuluma iqiniso sikhululeka abantu bakaNkuluNkulu. Amen.